Otise sibulise kwakhona namhlanje kungumvulo enzukweni enkqubeni egama layo isintu sami etsha lakho ebhodi namashumi mathathu anesibhozo ibethile insimbi yesixhenxe mhla we-15 kuFebruary ku-2021 kungumvulo ke enzukweni xa ngaba ngomvulo suke singahambi sodwa kapha enkqubeni suke khona uDr Khehlelezi indumandumane edume esizweni isihlahla somdlalo unandela msiphi bejembeje imphaso nempahla izizwe zamadoda ayibomvu ndaba sethethe ndaba senyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ithethe umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha dictionary siphakathi mfowethu kunjalo problem guy dictionary siphakathi qobo lwayo ngalixetsha eli namhlanje ke Dr before sihambe siye kwinto eziningi sesoxoxa ngazo namhlanje ezithinta abantu futhi asiqale sibakhumbuza abantu into bana ke ku YouTube isikhona ivideo yayizolo umthakathi wayizolo. Oh, okay. Ivideo phezolo isixhonyile. Dr Khehlelezi YouTube channel. Ubone izimangaliso ethezenzeka phezolo. Full video. Ku Facebook abamamele ngokuba ngena babona njengamanje lapha ku Facebook page inyanga yodumo mzo noma u YouTube uhambe uyibonela imangaliso bezenzeka esontweni. Namanje mfethu ngisasho ngithi ungabelieve 1-on-1 ngiready. Girate 1-on-1. Kodwa ke ndiyazi ba awulibala ukubulela abantu bezile ku-CV. Sizothanda ukusho lokho balobulobi sikusho nje siqinile sithi thina sibonga kakhulu kubo bonke abantu izolo kade bekhona enkonzweni i-service siyasithi thina in 4 weeks. Yeah. 2 weeks we're doing what we call preaching. Okay. Preaching, and then 2 weeks we're doing prophecy. Prophecy la sisuke siprofeta khona abantu. But into ngiyinake kakhulu izolo abantu bayathanda ukuprofetwa kakhulu kunokuthi bashunyayizwe ngeBhayibheli. Ngike ngathi kubona abantu this year it's 2021 I will avoid the prophecy but ngifuna ukuthandazela abantu basinde. Bazogijima ke bawubuka kakhulu the show that I'm having on E1KZN every Saturday ngo 6:30 kuya ku 7 bayibonele ukuthi izinto ezisuke zenzeka kwenzakalani. Yeah. Sibonge kakhulu mfowethu abantu ade befikile izolo bekugcwele ngendlela esimanga kakhulu enkonzweni. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ababusise and futhi ngiloke ngisho ngithi mina esontweni mfethu ngiexpect ukuthi umuntu azokhokha imali. Okay. Ngoba yindawo yabantu abahluphekile abaze bazocela ukuthi baphumelele. Unless usuphumelele sewuthi sengizobonga but mawuyitshela ukuthi uze esontweni kaKhehlelezi uthi akunikela u500 no. The only service la kunikela khona ile yaseZayoni ngoba ke sifundisiwe ke eZayoni ukuthi uma uyocela esithunyweni uguqunikele ngalo okusothandweni onakho hayi ukuthi sobe sesithi thina uyangibona ngoba nguKhehlelezi ngigqoka kanjena mina nginikelela from 500 rand yaphezulu no isonto it's not a place for business lithi iBhayibheli uJesu mayifika ngelinanga ethola ethempelini uthola abantu bayathengisa bayadayisa uthi phumani kule ndawo ngoba kuyona indawo yokudayisa wabafaka isitswebo wathi phumani kule ndawo kuyona indawo yokudayisa isonto kuyona indawo yebusiness indawo la okuthandazela khona abantu bakhishwa amadimoni. Ngidumazeke kakhulu lo masongena kuyona le ndaba. Yeah. Uma izolo into enjana iyenzeka yabona mangaxoxela istory sakhona it started funny because ngithema ngisuke endlini ngizizwe ngishaka uma ngicabanga ngeservice ngaza ngisaba ngifikela kwesaba ngathandaza njalo ngiye ngithi mangiphuma endlini ngiqale ngishuthe izithombe then post on my social media then after that ngene emotweni ngithandaza ngathandaza ngathi Nkosi kwenzakalani ngayitshela ukuthi ke izitha zami lezi ezihlala zengilinde ngebhamu ngathi but soke sibone endleleni ngahamba ngawufika hawo uma ngiqala ngibona umuzi noma inkonzo isonto la ngishaya kakhulu uvalo kunaqala ngasaba but ngathi akungiqinisa isibindi ngayongena ngaye officeini mangifike eofficeini ngitshela umelusi bekunomelusi Mbokazi uJumbo noma Mthobekile ngithi yazi ngizwa ngisaba iservice namhlanje ngizwa ngisaba kakhulu uma bengitshela ukuthi ususele na 10 minutes uthi ungene yo ngathi ayimelusi ngeke ngikwazi ukungena lapha ngiyasaba ngizwa ngisaba ngicela amanzi okuphuza wathi no ndoda qina asiye khona siya khona lapha hayi sahamba nalamadoda sawungena mangiqhamuka ku service ngena phakathi abantu bebaningi the crowd kuye wathi angibaleke ngijike ngibaleke ngezwa futhi ngisaba kwangathi ngajika ngibaleke ngathi no ake ngingene ngangena ngithe mangingena nganyathela stage ngagibela stage uvalo lathi uncipha. Okay. Ngithe mangicipha uvalo
ngahlabelela ngathandaza ngahlabelela wahlabelela uJumbo wahlabelela ngase ngiyasho ngoba angifuni ukusimosha isikhathi ngithe ngisuka lapho I think ngithandazela umuntu oyi1 owes2 ila uNkulunkulu angehlisele khona wathi no there is a surprise esikubekele yona kumina I took it as maybe kunomuntu njengoba kuyi Valentine maybe ngithengele something yabona mangibhizi ngiprofeta lo muntu oqala uthi uNkulunkulu kimi no kukhona into esikubekele yona namhlanje sifuna ukuthi sikuvezele yona how ngathi mina maybe there is someone ozongisurprise ngathi ngizoke ngibona wathi uNkulunkulu yeka lo muntu njengamanje umthandazelayo hamba ngahamba wathi waphuma phandle ngaphuma jika kanje ngajika hamba thatha isikhwama esikanje it's like I was dreaming ngasithatha phakathi kwezikhwama eziningi ngasithatha ngabuya naso mangibuya naso ngathi isikhwama sikabani lesi kwasho ukuthi abantu sebene anger lo muntu vele bambonile from the start efika kuthiwa bengahlalisekile kahle ngoba ngethema ngingena kuthiwa uphumilene fast waphuma ngokusheshsha ngithi esikabani maybe ngibuze more than 5 times esikabani lesikhwama akekho ophendulayo uNkulunkulu wathi no let's prove the point manje ake simenzele lento ibe lula lento masiyenze ibe lula ake siqale simbizele ukuthi wazalwa nini okay ngasho ngathi lo muntu iID yakhe phakathi la uzalwe ngonyaka kanje ngenzela ini uma khona mfowethu ashesha njani aphume no ungazuvele into mayisinjalo kusuke sekuyihlazo ungazu sheshe vele wenza ngathi yochama uhambe yabo nje kumina bengeke ngime esengiprovela umuntu esengitshela ukuthi wena uzalwe ngomhla ka5 August bengiyobe ngibaleke nje early ngafuna ukuthi nje ngize ngivele ngoba cabanga this thing it's in whole of South Africa manje and ingane zakhe zithini uthini yena naye mayibona lento yebo hayi ngisuke mfowethu ngikhiphe isikhwama sakhe khiphe kuvele i-driver's license ngithi funda uAsha fundi ambize ngesibongo ambize nangu bese yabizwa woza la abuye sisi indaba masikubiza umnikazi wesikhwama sithini athi bengingaboni ukuthi esambe ngithi ukufana kwezikhwama so nalapho sangidelela lo sisi yabo ngoba akayitsheli exactly akayitsheli ukuthi ngizoyibona lento ayenzile ebengayitsheli sho ukuthi to me ngikuthathe kanjalo bese ngiyaqala ngiyamtshela sisi wami before ngiqhubeke ngiyephambili let me prove a point kuwe wena uthandana nomuntu okanje owenza umsebenzi okanje nginamanga athi lo sisi no uqinisile angithi angikakayi entweni esesikhwameni ngisamiyekile ngizama ukuthi makumuntu onengqondo ohlakaniphile akashesha athi wo aconfess athi ngicela ungabisaqhubeka maybe let's go privacy sikhulumele side bese ngiyambona ukuthi uthanda nokuba stubborn kancane ngithi no man yazi insisi wami asibele senze kanje wena njengamanje uphethe into kanje there's a question ebuzwa umuntu ku Facebook uthe yena indaba makumuntu athi uzokubulala uthinte ngesandla I need to tell people this yabona into mayisibone umoya ongcwele uNkulunkulu wayibona usethumela ingilozi ukuthi izokwenza uexpire lo muthi automatically lo muthi uexpire that is why leyo nto leyo noma ngafika ngithinte ngesandla kanje angeke isenzeka leyo nto it's the same like ingilozi si destroy ifile leyo nto ayikhipha leyo nto nakho kubhaliwe ukuthi akufe mina nama client ami futhi angalungela izinto like njikelwa abantu I was like okay usisi kwasho ukuthi the whole of isonto ngithukile mina uthi abazalwane bahlala bethi bayakholwa but abakholwa mina ngisho kanjalo izolo kubona abazalwane bazalana nikholwa uNkulunkulu njengamanje usivezela isitha uma sivezela isitha akufanele thina sithathele physically ngezandla kodwa bekuyisikhathi sokuthi izolo sithandaze kakhulu sibonge sithi inkosi sibonga ukuthi usembulele isitha sisibone but trust me abantu bonke bavuke ulaka bafuna ukumqaphuna ngezandla kusiza ukuthi ngibiza ama-bodyguard ama-bodyguard amahlale relaxile izolathola umsebenzi hayi ababambaza amukubabamba kunomnyoze wangena nge-top slam ye-wrestling sho ukuthi ubuka kakhulu le-wrestling wangena nge-wrestling basheshe bayilamla ngoba ngiprotecta igama lami futhi nalapho ngoba ekugcineni uma kuthi bengidedela leya nto bembulala lwa muntu I was going to be in trouble
bamkhipha ke mabemkhipha phandle wathola futhi ukuthi ulindwe abanye abangakanani am-escorta kamagada zamshiya eTexini eTexini ngikutshela ukuthi ulandele izimoto futhi angiyazi ukuthi bisifike kanjani yatrenda kanjani itaxi driver ibihamba ivinjwa yabaleka itaxi ilayisha abantu yaze yawungena epolice station thema ifike epolice station amaphoyisa naye xabana naye futhi kuze kwaphoqa ukuthi mina mnikazi wendaba angiye epolice station akazama ukutholela enye imoto amagada amgade ampake kwenye imoto ahambe ngoba ngendlela abantu ienga ebikhona manje into engidumaza mfowethu njengamanje ngibona la ku Facebook but anyway iFacebook into omnye nomnye ucomment ephuzile omnye usuke edla ama drugs into engibona ukhona omnye othi no ibi active in so ngiyayibuza ukuthi ukhona umuntu onga-act into ngokufa kwakhe number 2 mina I take it as maybe those people they are one of labantu lo muntu kade maybe efuna ukungibulala or lezi zinto ezihlala zenzeka kimi noma zenzeka because besisi uthe makabuza ukuthi kahle sisi ubani yini le ngake niyifunayo uthe yena is one of those people abakuma fake pages une fake page and there is a page la ku Facebook abantu abayijoinile it's not even a page it's a group njengamanje ngijima 120,000 lo muntu uyibiza ngokhehlelezi and uyayithatha imali yabantu and still abantu basakhuluma kanje ku Facebook and umuntu lo muntu uyayithatha imali yabantu so ngiyacela ukuthi abantu nomunye ngisafisa mfowethu lobulobi kuze noma bawu5 bake beze maybe bewu5 bonke beze nento ezidangerous babone ukuthi angeke ngiyibone lento izolo uNkulunkulu ngitshelile ukuthi no it's time for ukuthi sisebenze lo muntu ngithandaza ukuthi angashoni ngoba uzoshona but ngithandazela ukuthi angashoni ngeke ashone ngokuthi ngimbulale or ini idlozi uzoshaya idlozi mina ngazalwa ngembethe futhi into engembethe ngoba uzwa kuthiwa Khehlelezi kusho ukuthi into engizenza ezamakhehle kodwa ngimncane I was born in 1990 but amandla enginawo usazozalwa yoba nalamandla enginawo manje kodwa ke sizwa abalaleli bathi sikhulume ngawo le ndaba ake sithethe ngale ndaba mphlophlo ekhaya mhlawumbe ukhona ecaweni mhlawumbe ke nawe uyivile xa ngaba endlala omkhulu apha ake sive mhlawumbe uthini wena siku-open line kakuhle namhlanje asixoxe enqubeni siyabulisa kwizilo mzansi mhlawumbe saloko sijoyina inamba osifumana kuyo emncebeni ngu-060 480 7164 noma mhlawumbe uthumele ku-WhatsApp ku-063 8208 448 enqubeni siyakubulisa moleka Wena? Yes kunjani mama? Ngiyaphila njani? Sikhona mama uthini kumkhulu yeah? Yebo baba. Ngisacela ukuthi bandla ngiphuma kancane sihlona ngazi noma nginenkinga yini. yeah it's fine Okay. Ngithi mina enala ngilokufika yibonakaliso yababa uKhehlelezi. Okay, imake hayi abantu ngizothatha inamba yes ngifuna lapho ukuthi ngicela uphathe pen nephepha uthathe inamba azoyishiya egqibeleni. Okay. Enkosi mama siyabonga kakhulu. Ayikakubi dokotela ngoba ziba khona insuku apho khona uthi abantu beze nezinto zochazwa. Enqubeni moleka. Yebo njalo. Sikhona kunjani tata? Ngiyaphila baba ukhetho lawo songana. Yes sir. uNkulunkulu mkhulu baba itele bona ngisaga amandla akhe ezamangana. Abantu kufuneka bebone manje ukuthi hayi into ngempela. siyabonga baba wami Ukuthi phela abantu abaningivelela izwe ngokwaneGC kodwa kaphela hayi. Lweme. Amsebenzi. siyabonga Khehlelezi Danke mkhulu. Enkosi tata siyabonga kakhulu na ku-WhatsApp ku-063 8208 448 sokwazi ukubathatha sipha mhlawumbe abathini asimabe emncebeni enqubeni siyakubulisa moleka. Yebo sawubona njani? Sikhona mama Khonto kunjani? Ngiyaphila ngiyabingelela ngokukhehlelezi. yebo sisami ninjani Ngiyaphila. Hayi bayadlala laba bathi into beyikoshiwe beyingakoshwanga leyanto omkhulu kodwa ngangifikelezi kodwa nami ngifike ngezwa kade ngiyisebefikile ngizokona nami nasayithele sikaJehova. siyabonga mama sibonga uNkulunkulu akubusise Ngiyabonga kade ngixoxa njengawo ngisemsebenzini namhlanje ngibatshela nje abantu ukuthi that is why indlebe zami beyiluma imini yonke kade ngikhuluma impela namhlanje nami ngiyile ngazi ngibatshela ukuthi hayi abantu abangakazi abahambi bayokwenza noma yini kodwa bazobona.
Siyabonga mama. Yeah. All right, just tell Yabona enye into lobulobo engingayisho ngathi mina umuntu ongakholwa. Yeah. Ngiyafisa abantu bake benze lento okuthiwa i-1 on 1. Makuthiwa i-1 on 1 uzohlola nje. Okay. Ngingedwa unami. Yeah. Ukuze to prove the point. Ngishilo ngathi ngelinye ilanga lobulobo angisathanda ukuthi mangihlola ngibiza amagama abantu noma izibongo zabantu. Yeah. Leyo nto ake silikhulumeni nje iqiniso. Uma lobulobo uhlolela umuntu, igama lomuntu nesibongo somuntu akubalekile. Okay. Into ebalekile ukuthi uthola isifo. Uma lobulobo engena esigodlweni kumina, lobulobo into ekulethela ekhaya. Ikhona into eyibala eliseqolo kuwena elikhona. Lelibala liqale kuwe ngo2004. Lento isikhoze ispinal cord problem kuwe. Ukuze usizakale kufanele uthole uslay queen. Siqale sigrabhe ngomagic oil. Angithi yazi ukuthi lesipropheto sinesifo nensindiso. Ebese yaphuma umuntu esigodlweni ethi mina vele angimzwanga. Ngoba enye into abajwayele kuyisho lobulobo unenkinga, unezitha kunomuntu okulandelayo. Lo muntu ngolesithathu wayigqoke ishirt elinembali njengelikakhuzani kanje. Angithi yayizwa lonto. Ngikudirect isitha ngishonga igama. Uthi mayiphuma lapha athi ngeke mina akangihlolela ngikhehlelezi ngoba igama lomuntu akalibizanga. Igama means nothing. But kufanele sibone ukuthi usikhulumile yini into akade uyizele la. Ukhulumile nge-TV yakho yini kade uyizele. Kunokuthi abize igama. Abantu sebakholelwa kakhulu emagameni. Ngizwile abanye besho bethi bushiri inkinga ukuthi abantu sebeshaywe kakhulu beshaywe abantu bangaphandle. Nako futhi angimsoli ubaba lo waseMalawi. Lo owabashaya umfundisi. Angimsoli futhi ngimshayela izandla. Very good, wenza kahle. You know why? Uma sishumayela ngesizulu abasilaleli thina. Usuka la umuntu eMalawi basuke baye koMozambique basuke beshiya izinto zabo la. Imithi khona sinayo la. Basuka bayele ngoba thina sikwazi ukuthi siprofete ngesilungu. Kuthe go deeper papa. Ngoba thina sikwazi ukwenza lokho angithi sizikwenza ngesizulu. Bathi lo akazi lutho. Namanje mfowethu ngiyakutshela akekho umprofeti mina engimsabayo. Oma kuthiwa umeno Khehlelezi ngiyamsaba. Ngisho 1990 5 August I was born. Ngisho ngangilethela ikhehlele ngakanani kuthiwa challenge accepted. Kuphela lo mfundisi akungabe umfundisi ozokhokhisa abantu. Esontweni akuyona indawo yebusiness. Esontweni indawo yosiza abantu. Uyokutshela umuntu osonta kumina ekseni angifuni ngisho isenti yabo. Not even cent kunalokho. Imina ngikhokhela abantu beband. Imina ngikhokhela labantu ama-artist wami. Maybe ngesonto eli1 that service ngispenda close to 50,000. Ngeservice eyi1 ya Sunday. So I'm not expecting anything from abantu abasuke bezesontweni. Kunalokho ngijabuliswa ukuthi babuye bathula ufakazi. Bathi mina ngibonile ukukhanya mangifika kukhona enye indoda ozothi ufika elinye ngivakashile. Ipaki Mustang usene parking yakhe. Mustang ufike kumina enganamoto. But uhamba ngeMustang emaroon. Upake duze wabuye washo athi angisabi. Yabona umuntu osangifihla manje osafihla ukuthi uhamba ukhehlelezi. Unebhadi lo muntu idlozi akabi nayo. Osafihla ukuthi uhamba ukhehlelezi. Yabona njengamanje sekufanele ukuthi umposte nje ukhehlelezi ungasabi ukuthi mina yamnyanga naye. Owamfundisi nanga nginamahloni ngaye. Wena osafuna ukuposta ngoba ngiyababona laba abanye abafundisi baba posta. Laba abarobhayo ke. Baba posta abathi nikelani nge-beat point. Esontweni speed point isifunani. Ngine beat point mina more than 13, more than 10 beat point. But I won't take my speed point esontweni because indawo yokusonta liyana akuyona indawo yebusiness nami. Right, kubere kamala isitokhle Khehlelezi isintu sami ngakhetha sabathi umphulaphulisi bawuthini enqobeni. Morning. Mo lobulobi. Sikhona unjani dad? Ngikhuluma noTutu la kanje ngezi. Yes board. Hayi laba bathu umfundisi uyachela hayi ibona bayichelayo. Yabo mhlawumbe mina ungibonile umfundisi kade ngiphuma nje contact ngilifake ibheke ezandla. Nilibonile akwena athi ugqoke ishirt engathi liyellow black and yellow. Ngifike efontweni ngaphakathi ngatshela ubani wami bathi awu ufundisi imoto emnyama ugqoke ivest. Ubuke isonto uyaxhwaya osibona manje mhlawumbe contact eyichecka kuphela. Uyabo ngathi mina nayike lento ade ixwayela umfundisi bexwayela yona lento ade ayibona isuke izwe emoyeni. Hayi laba bathi yini hayi abantu bohlale bekhuluma kuhle. Siyabonga bhuti wami. Hayi kulungile mfundisi. Siyabonga. Yabona lobi kufanele sikusho lokho. Yabo mina mangivuka ekseni ngiqala ngene eshawa kwami. Ngizwe esontweni.
izinto ezenzeke esontweni niseze esontweni nize esontweni lami ngiyaqala ngiyanizwa endleleni nixoxa anginankinga naloko nixoxela khona but uma ngeke naphathi igama lami kambi ngiyarepotela naba sebeliphathi igama bathi ngisho nasendlini kwakho hayi ukuthi bonke but laba baliphatha kabi ngiyaye ngisho ngithi mina ave ngimthanda umuntu ku Facebook ofike ku Facebook page yami obhala umathanda ngoba mayise gula yedwa futhi mayise shona yedwa bese bethi idlozi kanti lutho wena ohamba ukhuluma izinto ezingakufuni ezingahlangene nawe kunezinye izinto ofanele ubuke udlule mawungakholwa mtrap umuntu umtrap kanjani abantu ngiyabafundisa yabo mawungamkholwa umuntu mtrap okay send someone esontweni maybe na something naye uthi kuye uzothi wena uyikhohliwe lento uzoyivikela kanjani ubone uthi ngeke ngimpick up yini lo muntu noma umsende esigodlweni uthi ngifuna ukubona le ndoda izoprofeta yini mina mfowethu ngikutshela ngize ngitshele nento igqoke ngaphansi ngoba iyona indlela esathwasiswa ngayo angivukanga nje ngavele ngayo ilento lezi inyanga noma labafundisi abathi babafundisi noma inyanga uvuke nje lo muntu akaziwe i-background yakhe i-history yakhe ithi find out i-history lo muntu uqale nini wasuka yini ama-reference wakhe izinto azenzile mfowethu ngoba kuthiwa indumandumane igama lami ngilakhile umhlaba wonke jikelele ngaprofethe e-America mina phakathi e-Washington phakathi ngaprofetha kwamangala wonke umuntu ngaprofetha le-Nigeria la ubuya khona laba bathembe kakhulu ngaprofetha bama prophet lona uprofet wase-Nigeria omkhulu lo abamthembe kakhulu who's this guy sengimkhohliwe but this prophet omkhulu kakhulu okwawa indlu yakhe okay isonto angazi noma isonto eladilika noma yini that guy ngama naye kanje washo wathi you are gifted ngibona ulandelo wabantu not abantu abancane abaningi because you are gifted into okuyona ngibona ngigadwa ngoba for fun ingoba ngiyi-threat kubantu abaningi sisonke kule industry ngenhlanhla mfowethu anginawo umona yindoda enganawo umona abantu abathwase kumina maybe one day I should come nethwase eli-1 la okay khona umfana wami ophumayo ebuthwaseni manje uyathwasa uyaqeda ngiyamkhipha ngomhla ka-20 March ngi-invite abantu bazobona ugogo wangithwasisa babona ingane yami iyaphuma izobe iphumela entuzuma la kwamasho bambona ukuthi yophume umlilo kanjani umlilo ingane usemncane uphekwe ilezi zami izandla uphekwe ugogo wangipheka naye futhi mfethu umona manganawo namhlanje ngicela ukushiya inamba kagogo owangithwasisa yabo njengamanje ula usegoli ngishiya inamba bake bezwe reference yami nje ukuthi lo mfana kahle yini inkinga yakhe laba bathi uthwele bawevala imlomo bathi ayimiyekeni lo muntu lo Sunday ngicela ukuthi siphindeni professor ngoba ngisuke ngashowkheka kakhulu ngigcine sengithi ama-artist laba abaculayo ake nipick up umuntu enifuna ukuthi asizakale yibona kade sebeyipick up elathi siza loyana dokotela ngithoza la ngimgiva anyakevana mfowethu Sunday ongabelieve akayizela azoyibonela 7:30 usufikile usubamba indawo bazoyibonela ukuthi yini abantu abayeke ukemasontweni befuna ukuprofethwa iyesontweni ngoba uthi umethu udokotela kuphakanyisa izandla nami ezami zezingifica umkhule wakhe ungifica finish and that okwesiprofetho kuyozenzakalela khona qoba igama la isinto sami sebathi umphulaphula phakathi WhatsApp ngiyabingelela dokotela mina dokotela angifisi nje ukuhleba ngoba noma ngingakafikeleli wena kodwa la imisebenzi yakho ngihlale ngiyizwa ngoba ngiyafisa ngizofika nje kuwena impela inkinga yamandla nginawo ukuba kuyenzeka nje ingathi ungangibhekela nje manje izinto zami baba ngiyabonga ngibingelele mama uLobilobi nakuwe dokotela Khehlelezi ngowashozile wemoto ngiluze uhlelo lakho ngibone ngakho ukuthi uthaya baba uyasebenza dokotela uyasebenza phela ukuthi vele abantu banayo leyo ngqondo yabo umuntu mayibona into enhle makwenza umuntu mayenza into enhle kuba khona into negative abazoyikhuluma mina ngithi angikwangabaza amandla akho dokotela ususiza abaningi uqhubeka njalo nomsebenzi wakho omuhle ngiyafisa nami ukuthi ngisizakale ey'ntweni zabo njengabanye abafisayo kodwa bangazi ukuthi bazosizakala kanjani.
Obilobi ngibulisa studio ngibulisa uDr. Khehlelezi omkhulu intomandumane yadimeshini somdlalo inandela mzeni. Mkhulu mabakuyeke mkhulu nithema ngibona la video. Xa bendiyibukela la video ndiyibukele la nkonzo. Athi mkhulu hamba naye mkhulu hamba naye mabakuyeke mkhulu soze balunge bazozama bancane. Soze balunge mkhulu. Uyintomandumane we. Lapha eKapa konke mkhulu. Cape Town. Ngibingelela lobi no Dr. Khehlelezi. Abantu banomona ngeze bayeke. Kukhona nolindiwe eLamontville. Yeah. Kosi kakhulu ke kwabatheke bathumela ama voice note dokotela. Mhlambi sibamgqibela noma asiko. Yeah, ungamuza uthini. Usenqubeni sekubulisa ngomgqibela mona ekhaya. Yebo. Kunjani mama? Yaphila. Wasala sizo. Yebo ma. Ngisacela ukuba ngibhekele na. Hayi sibali isikhathi sesihambile yini inkinga yakho sibali? Ngoba manje Hayi sibali sithi next week. Yebo ngiyabonga. Maybe lo kufanele sikusho lokhu kubantu. Inamba kagogo. Okay. Ugogo ngiphume ezandleni zakhe. Yeah. Yi-product maybe ufuna ukuthi uye kuyena anginamona futhi ngaya nakuyena mfowethu anginankinga futhi abantu abayiyeke lento lobulobu ukuthi uma bebona imangaliso ezenziwa uKhehlelezi umuntu usezohlala lokho ehlala efone engazi aye kwenye inyanga eyofuna usizo inyanga mfowethu ziyasiza Yeah. uma warojwa eyodwa akuzona zonke ziyokuroba lokho ngiyakusho futhi stronus Guarantee. Mawuya kwenye inyanga don't expect ukuthi izoba namandla kaKhehlelezi asiphiwanga sonke ngokufana. Yeah. Kungenza uKhehlelezi uphiwe kakhulu, kungenza ukukhona futhi ophiwe kakhulu ukudlula mina. Yeah. So abayeke ukuthatha inyanga kancane. Zikhona mfowethu izinto ziyazenza. Enye into yokugcina engizoyisho. Abantu abake bayeke lento uku-entertainer lezi inyanga ezithi mayingena ku YouTube. Okay. Zikhulume ngabanye zigxeke imisebenzi yabanye abantu. Abake bafunde mina. Uma mfowethu ungena ku YouTube and I think umuntu waba uqala inyanga yokungena ku YouTube kwakubathini imbatha. Yeah. Bathini imbatha walandelwa yimina. Yeah. Bake babuke uKhehlelezi mayiposta whatever ngipostayo. Ngeke ungizongixeka umsebenzi womunye umuntu, ngeke ungizwe ngibale enye inyanga. Ngifocusa kuphela entweni yami. Ukuze inyanga zihlonishwe iphumelele. The only way zokwenza lokho ukuthi zihlonishwe iphumelele. Uma zihloniphe zona. Wazi ukuthi enye inyanga umfowethu. Enye inyanga singathathani kancane ngoba mina ngigibela iRange Rover. Sengizothatha enye kancane inyanga ngoba igibelela iPolo lutho let's treat each other equal sifunde sizinyanga ukuhambelana sibe nama workshop singathathani kancane in the next 2 weeks I think next week Sunday I so wish ukuthi wonke umuntu ngisho nezinyanga zibe khona ngizobe ngigraduate. Okay. Ukhumbula ukuthi ngoDecember bengigraduatela i-doctorate. Respect. Yes. Khona ke izinto ezenziwe ababonile izikhulu ukuthi lo muntu akaqualify ukuba udoctorate. Ngiya ku-professor. Ngiyothatha ijazi le-professor. Ngifisa ukuthi igoli iCape Town yonke umuntu azoyibona ngoba kunalesikhathi lapha mfowethu uyayikhumbula lento edlala ku-TV kwakuthiwa ijika amajika. Okwakuthiwa uwineleni. Awusitshela ukuthi uwineleni. Nami before ngilithathe le jazi awusitshela ukuthi ulithole kanjani. Yeah. Awuqapune khona la kubantu. Size lento esilangalaleni. Kungenzeka ukuthi khona ozocashuna. Ngifuna mfethu uyiphelele zonke esigodlweni ngoba ngicotshelwa khona straight esigodlweni inyanya zakithi ngizowisa inkomo ezi2 phansi. Boom. Straight ngithi wonke umuntu aphelele bazobona ukuthi ngilithole kanjani leli jazi. Ngifuna umuntu eze nomuntu oyisitho ongangivumanga. Athi hayi yabona namhlanje ngibheme ngakholwa. Sunday asidibane mfowethu emahlabathini wonke umuntu esontweni sithi siyadumisa ungazi nemali yokunikela ngifuna imali yokunikela ngaphandle makuukuthi nawe usuyabona ukuthi izinto zakho sezilungile mase ilungile izinto zakho hayi amnikela sonqabi yayizwa leyo nto asunqabi umnikelo mase ilungile izinto zakho ubuye nje uzonikela inamba mfowethu abantu abazongithola kuyona 076 ekagogo. Oh, okay. Usegoli njengamanje uvakashile uvalelwe lockdown 076 734 92 40 076 734 92 40 ugogo uMancube
gogo Mancube. Right, inamba yama appointments abafuna ukubhuka ama appointments 032 948 60 17. Kunalabantu abafundile ke lobulobi akathi drk127@gmail.com. udrk wakhona it's UK wakhona it's KAY 127@gmail.com. noma ku YouTube channel bazoyibona ivideo postiwe ku Facebook page nyanga udumo mzoyipostiwe bangakhohlwa mfethu ukusubscribe ku YouTube ba press ne bell leyana en ama notification. Uma ubona nje iYouTube ethi Black Life TV ekakhehlelezi leyo. Uma ubona iYouTube ethi Dr Khehlelezi ekakhehlelezi leyo. Real TV1 ekakhehlelezi leyo. Zonke siya subscribe ukwenzela ukuthi whatever ngiyifakayo usheshe uyibone. Sunday asidibane esontweni. Kanti ke mfethu sikhona special esikhulu esizayo. Abantu bakhalile mfethu atayi Khehlelezi lezi ade sikhona sincane. Siyeze esikhulu. First week of April. Ayike lapho mfethu ngicabanga ukuthi ngizodropa 50%. Yonke into izobe ku half price. Ababhale phansi ma diary bafake ama budget. Siyeze special school. Otherwise mfethu ongakangivuma uzongivuma. Ongibona mfethu akashathi bayede. Sengiyadeserve mfethu uba inkosi. Nakanjani dokotela enkubeni endawo apho khona amachiza kusegoli naseThekwini lapho kuthina ama pharmacy khona mfethu kusegoli eGoli uzoyithola ePitoli CBD kuPretorius noma uyithole lapha endaweni yaseThekwini 407 Salmon Grove shop number 2B ku Anton Lembethe noma uyithole Verelem next to Department of Labor yase Verelem ngiyayigcwali mawufuna ukuthi nje usheshe uhambe ye Verelem lapha ngase Department of Labor ikhona ifamasi kaKhehlelezi Magic Oil ukhona mawuqeda kuthenga ngipostele ku Facebook bayesaba abantu ngithe asithini sonke manje #anginamahloni ngenyanga yami #anginamahloni ngopastor wami ngoba wenza izinto zenzeke imali abami kancane imali uyonginika masubona ukuthi izinto ziyenzeka. I've got my own businesses mfethu ngiranela ama business ami uma ngilapha lento ngilapha ngoba isiphiwo sami ukusonta ngisonta ngoba isiphiwo sami Sunday ngikwenza mahala ngesonta ngikhokhisa umuntu ngiyokhokhisa esigodlweni hayi esigodlweni ngizoyibiza ngegama mali 063 051 7641 063 051 7641 kuthi bonke abasegoli mfethu bonke abasegoli ngibasegoli every Thursday. Alright. Ngicela ubhuke appointment yakho uma usegoli inamba ithi 066 00 266 33 kanti ke abafuna product yami nginendoda lapha emobile eGoli egijima yonke indawo bonke abasegoli gijima yonke indawo iGoli lonke inamba yakhe abangamponela abafuna uslay queen magic oil yini yonke into mfethu ungasicabanga abathintele ndoda usikhumbuzo wakancuba umntwana kagogo umntwana kagogo owangithwasisa hayi bazombona eqhamuka ezoba delivela ithi number yakhe 081 380 2201 081 380 2201 isikhumbuzo wakancube then bayazi abantu ukuthi ekseni ngo4 sihlangana kubo 4 o'clock ekseni mfethu kusuke kushubile ngipequlula impela ukuthi wena kunje bayazi bangithola laphi njalo ngolwesibili ngolwesithathu ngolwesine ngolwesihlanu asidibane khona ekseni bayazi makuthi awazi Facebook page ngena Facebook page ekseni uzongibona ngi-live uzozwa Kosikakhulu siyabonga kakhulu xesha lakho kwakhona kwixesha elizayo masidibane imvulo as long izobe isekhona ekseni asidibane kuVuma FM